amaphoyisa ngavele nje asukele umuntu akujwayelekile kona ukuthi amaphoyisa vele athi nje awu nanga umnikazi wesitolo asike siyomsukela umnikazi wesitolo naye bese yakhomba ukuthi uyangisukela njengoba esho amaphoyisa ukuthi besingashongo lutho. Politics, justice, umnotho, emphakathini. The stories that matter, wrapped up for you every week. This is the Gagasi FM News Wrap, hosted by Spumelele Zondi. Edola igama Siphumelele Zondo nondaba ofika nendaba every single week right here kwiGagasi FM News Wrap. Kunegama leka Kelvin Mathibeli mhlawumbe uMathibeli kodwa ke sonitshela ngalo later in the program. Book market libambe kanjalo asike sihambe siye kulesiya story sake sanitshela ngaso samadoda athathwa la in South Africa. They were sent to the Ukraine-Russia war. Asizwe ukuthi omunye esakhuluma naye insizwa yakamaphumulo endaweni yakamaphumulo yathini kuthina ngesikhathi sikhuluma nabo ngonyaka odlule. Iningi ngizozizwa manje mhlambe singalapho yabo singakhuluma sikhulume kuze kushone lapho kuyafana yabo kuma still la obvious khona abantu abazoshona ya sasazi ukuthi thina size la for training kanti size la for ilona ukuthi siyalapha kuyona sinazi engisasayina ama-contracts sinazi ama-contracts ayibhalwe ngeSrussia basichazela Le nsizwa yasendaweni yakwamaphumulo yona ayikakabuyi kodwa ke bakhona asebebuyile uzokhumbula ukuthi there were about 17 altogether lamadoda athi athathwa la thinking they were going to be security personnel ngale eRussia. Uma befika jikiyani izinto sebeyithola sebempini sekubanjwe inganono sekuyaliwa ngale eRussia base beyakhala ukuthi sisacela ukubuyiswa eSouth Africa ngoba ungathi kudlalwe ngathi. Okunye kokutholakalayo ukuthi there could have been a conversation yenze ukuthi ba releasewe laba. That conversation was between President Cyril Ramaphosa no President wangale eRussia uVladimir Putin, and there are also suspicions ukuthi angeke bakwazi ukureleasewa bonke kanye kanye or irelease yabo islow nje because the Russian government says abezanga ngabo. Yebo balwela iRussia noma balwa empini ephakathi kweRussia neUkraine kodwa abezanga ngabo. Babethathwe isecurity company thizeni yabasa ngale. Okuchaza ukuthi nathi asigade uma sithatha lemsebenzi yaphesheya ukuthi obana basisa ngale siyokwenzani ngale phesheya uma ngabe sesihanjiswa khona. There are always post-Sona debates after the State of the Nation address. La South Africa deliver State of the Nation address President Cyril Ramaphosa kwase kuba ne-debate engabe DA wena umiphiki kulokhu ngoba ke uJohn Steenhuisen asamuzwa kahle uya-opposer noma ungale nangu Steenhuisen. Today, as I rise to respond to the President's State of the Nation address, I do so with a sense of measured optimism, but also renewed determination. The President's speech reflected a country that has begun to turn the corner after years of stagnation, crisis, and lost hope. Under the GNU, we have achieved real, tangible progress. And let me be clear, much of this progress bears the unmistakable imprint of the DA's principled participation, our relentless push for reform, and our unapologetic focus as a government on what actually works for the people of this country. Hey akancoma uncomo minister be-DA kodwa ke ujike ungamuzwa kahle ngoba uyancoma yinhle i-State of the Nation address ka-President kodwa ke abanye be-DA sizwile bencoma ominister be-DA kuphela base bethi kodwa laba abanye ominister abawenzisisi kahle hle umsebenzi. Siyazi ukuthi ngaphambilini uSteenhuisen ubeke abe nento ayibiza ngokuthi it's the true State of the Nation address athi hayi lokhu kusho Ramaphosa nakho okwenzekile engabe usazoba nakho yini naku lokho kodwa nakho ngathi uthi hayi bekukuhle kunalokho kujwayelekile futhi siyazi uyaphuma esikhundleni ngakho ke mhlambe uzoyithulela nje angabe esagxeka njengalokho ekade ekwenza ngaphambilini. Uzokhumbula ukuthi ngeke ngakutshela ngensizwa ekuthiwa uKelvin Mojalifa
Mathibeli noma uMathibedi uma ngabe ukuthi lesibongo usicabanga ngendlela yeSuthu. Uthe vumbu wagcwala izinkundla zokuxhumana zonke einsukwini ukhala ngokuthi ungathi amaphoyisa amakhela uzungu ukuthi ungathi afuna ukumbulala. Uthi lolu zungu lokumbulala laqala ngoDisemba. He is even blaming uNhlanhla Mkhwanazi, who is the head of amaphoyisa kwisifundazwe sase-KZN. Engabe ubani wena Kelvin Mojalifa Mathibeli? Ungathi insizwa yakhona KwaZulu-Natal ngisho singakwazi ukutholisisa kahle hle ukuthi uphuma kusiphi isigodi, kumapha amakhaya, kuliphi idolobha elincane, kodwa ke ungathi insizwa semakhaya akhona eKZN yize igama silizwe ukuthi uMathibeli noMjalifa linokuba isisuthu phakathi. Kodwa ke ungathi unenkampani, inkampani ebizwa ngokuthi Kelvin and Family. I-Kelvin and Family ungathi has its hands in very many pies. Wenza inqwaba yemisebenzi ehlukahlukene kodwa prominent in construction and also prominent lapha kwizinto zama-security companies. Ongathi khona nabam-accusayo ke ukuthi in his security company ubuye athathe lezi zinto ezibizwa ngama-protection fee ukuthi uprotector abathize abenza imisebenzi kahulumeni. Uyakuphika-ke yena lokho. Kuke kwaba namahemhem kuvela isithombo ngathi uyazana noSenzo Mchunu. Siyazi ukuthi uminister wamaphoyisa kodwa othe ukuma kancane emsebenzini omisiwe usawuminister. Waqhamuka ke uMchunu through a spokesperson ethi yebo ngiyamazi kodwa angimazi kahle hle, akuyena umuntu engathi sidla inyama ibrayi kwami sihleke kuvele lomhlathi. Ukumazi njengoba abantu besuke bazana. Kodwa ke ungathi sizoyicela ivuthiwe ngoba ungathi useyinyathelile emsileni wamaphoyisa lo muntu. Njengoba sibona ungathi uyinyathelile emsileni wamaphoyisa, sizwile namaphoyisa esho ukuthi besiyithulele. Wasukela yena wathi sizamile ukuthi kube khona esimenzayo. Sesiqalileke senza uphenyo kulama companies akhe ukuthi awenza ngendlela yena umsebenzi. Namaphoyisa ungathi ayasola ukuthi ungathi umsebenzi akawenzisisi. Uyasho ke uKelvin lo weKelvin and Family ukuthi ungathi uzowavulela icala uma kuukuthi akakalivuli leli cala, kodwa ke namaphoyisa athi ungathi uzoyikhomba notshwala uma kuukuthi uyaqhubeka uyasukela. Okuthusayo ke la ikona lokuvela futhi kwesithombe sakhe uMchunu nayo lensizwa, kodwa siyazi ukuthi abantu bayayishutha izithombe njengoba abantu beshutha izithombe. Kodwa ke uMchunu uke washo ngaphambilini ukuthi khona abantu angabazi. Remember Brown Mokgotsi, khona abantu akathi akabazi, and then at a later stage sithola ukuthi bayazana nabo labantu, nokuthi yini lensizwa ongathi inamathenda amangaka ongathi isukelwa amaphoyisa, ukuthi amaphoyisa ngavele nje asukele umuntu akujwayelekile kona, ukuthi amaphoyisa vele athi nje awu nanga umnikazi wesitolo asike siyomsukela umnikazi wesitolo naye bese yakhomba ukuthi uyangisukela, njengoba esho amaphoyisa ukuthi besingashongo lutho uyena ohambile wayokhuluma. Kodwa ke siyoyicela ivuthiwe. Ngiwubhekane siphumelele wakaZondi, ngiyasho ukuthi sizoyikhuluma mina nawe la sesiyikhulume khona, wena ungakuthola lokho usinike nowakho umbono phela ubhale la ngaphansi ukuthi ucabangane ngazo zonke lezi zinto. Kodwa ke uyakuthola kwi-app yayo iGagasi FM. Mina nawe asiyikhulume la sesiyikhulume khona uma sesihlangana khoma iyobonana. Catch a brand new episode njalo ngoLwesihlanu ngo4 ntambama. You can watch the podcast noma ungalalela i-podcast kwi-app yethu noma inini noma kuphi. Gagasi FM News puts KZN first.